La kukhuluma umuntu athi mayiqala leli igama lakhe kwakuSawuli. uSawuli ubedume ngokuthi ubulala amaKristu eJerusalem. Okay. Isiqalo sakhe uSawuli siqala ebulala amaKristu. Yeah. Isiqalo sikaSawuli. Bese khambeni kwesikhathi uNkulunkulu ayayiveza kuSawuli. Yeah. Ngoba kunesikhathi la uNkulunkulu mayiseyivezile kithi kushintsha igama. Makushintsha igama bese kushintsha ukwenza. Sengenzisa manje kwegama elishintshile. Angisenzi njengaloko yakhona. Noma abantu kwi-appearance yambasangabona uSawuli. Kodwa igama selishintshile. Ngoba isiqalo asiyankinga. Kodwa into enenkinga ukuthi wenza manje. Ngoba usuhlangene noKristu. Yini oyenza manje? Jesus. Yazi ukuthi ngoba into oyenza manje iyona engadetermine indawo ozoya kuyo. Nokuthi umkhelo uzowuthola yini. Jesus. Hallelujah. Into oyenza manje isinqumo sithatha manje. Jesus. Noma ikuso manje. Sonke sizodetermine ukuthi isiphetho sakho soba njani. Yazi kwavele kwathi ngithi he will understand and say when time he will understand and say when time he will understand. Uyazi ukuthi into emnandi yini ngenkathi wamukela uJesu usindiswa uJesu yabuka emhlabeni amazulu ashaya izandla ayazoza bethi beshaya izandla kodwa inkosi yethu uKristu abheke phansi bese yolungisa esinye isikhathi. Jesus ngoba itafula seyithengiwe kodwa sekuyithi ukuthi siphetha kanjani. Jesus sekuyithi ukuthi siphetha kanjani. Ingakhombisa ukuthi isigaba sokugcina sempilo yakho ile ncwadi uwe sikaze kuyophetha kanjani. Jesu kase kuyophetha kanjani. Hallelujah. Nathi ngiyayibona lento sesifikile ekhaya. Sithi singena nje ngeguide of honor. Ingilosi imile ishayisana. Sisamile ingilosi athi uJesu lalelani mfakeni umphele. Bese yena kulanda yena kasharishe. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Imfana will be the host. Kulelo tafula. Imfana is the anathumela but he himself is organizing the table. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. The king is organizing the table. Yeah. And everyone is welcomed.
wamukelekile. Hey, Jesus. Okumuntu wamukelekile. Jesus. Okumuntu wamukelekile etafuleni lenkosi. Hey, my Jesus. Nalo othi inkosi no. No, mina Nkosi angekulungi. Mina ngazalelwa ehlazweni. My I God. was born in shame. Oh, Just the Lord is saying, Jesus. Lalela, you are welcome. Hey, my son. Khona kunothi no mina ngiphila ehlazweni. Hey, Jesus. Isiphephe I want to just lalela, you are welcome. Hallelujah. Nalo othi mina indawo engiphila kuyihlazo. Kodwa lalela uthi Kristu, you are welcome. Hey, Jesus. My God. Lalela ngitshela imfihlo phela. Ukuthi alikho ihlazo etafuleni lenkosi. Hey, Jesus. Ngoba inkosi ayibhekanga isikalo sakho. Hey. Kodwa inkosi inendaba nesiphetho. Hey, Jesus. Uyophetha. Uyophetha kanjani? Hey, Jesus. Spiritual. Isiphetho. Lalela le nto wayenza uDavide practical. Bathi akekho yini noyedwa endlini kaSawuli. Ebengengamenzela umusa. Hey. My God. Kwathiwa kukhona uMiphoshethu. Yeah. Olihlazo. Hey, my son. Ulihlazo ngoba imlenza yikho. Hey, Jesus. Kwathiwa kukhona uMiphoshethu. Ozalelwe ehlazweni. Yeah. Ngoba iLodipa indawo engenalutho. Indawo yabantu abakhwela abantu abakhubazekile. Indawo la engathemba khona. Hey, Jesus. Kodwa wathi uDavide akekho yini. Hey, Jesus. Ebengamenzela umusa. Hallelujah. God. My God. My God. Kwathiwa mlandeli. Oh, my God. La kuthi My God. ulanda ngisho noma uyilihlazo. Hey, what a Jesus. Uzongena kwigaido. Hey, Jesus. Yagihlazo mbilo ihlazo. Hey, Jesus. Kodwa isiphetho sami. Hallelujah. Ngikhawe endisefu kuyohlala. Jesus. Yeah. Miphoshethu kwamthatha. Kwathiwa noDavide lalela nini. Lalela akasisi isiposho phela. Akasisi isiposho akakwazi ukubanjwa noma kanjani. Thina utatamisela imhlalisela eduze kwaMtafweni. My God. Ngisho nabantu ababezobona inkosi babemangala bebona uMiphoshethu. Etafuleni. Hey, Jesus. Kunohlobo lwabantu olusirate off kanti bazomangala amabele. Hey, Jesus. Bazobona amahlazo ehleli Hallelujah. ongamazi uMiphoshethu ebona etafuleni angeke asole ukuthi akanazi inyawo ngoba into ngetafula yakho Hey, Jesus. miss call so phetha kanjani uPaul uba izinto ezintathu Yeah. uverse 7 Yeah. uthi ngikulwile ukulwa okuhle Now, my God. wathi ngilihambile ibanga lami Hallelujah. wayesethi ngiqinile ukhona Hey, Jesus. ukhona Hallelujah. ngiqinile ukhona Hallelujah. ngiqinile ukhona Hallelujah. ngiqinile ukhona Hallelujah. ngiqinile ukhona Hallelujah. yakholula kodwa ukholo kwangiqinile Hallelujah. glory to Jesus Hallelujah. uthi ngikulwile ukulokuhle Yeah. the good fight Yeah. the good fight fighting the good fight of faith My God. kuyibizo kulo lonke ikholo Hey, Nkosi yami. kuyibizo kulo lonke ikholo ukuthi lime linganyakaziseki Hey, my God. noma sekufuka imoya yababusi kodwa Hey, my Jesus. Hallelujah. imoya ingafuka left right backward and center kubizo it's a calling Hallelujah. abazwela abantu Hallelujah. abanye abakuthi ukubizwa ukutataniswa noma My God. My Jesus. abacabanga ukuthi ubizwa ukuzophathwa kahle Hallelujah. ukuthi ubizwa ukuzophakanyiswa kanti ubizo litha kwehle wena Hey, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. umuntu obizwe ngempela yena wehlile kodwa mayifika uphakathi sabanye abantu Hey, Jesus. Hallelujah. ngoba kanendaba naye My Jesus. uJesu himself wayenza lento My Jesus. esezohamba
wafika wageza abafundi bakhinya. My Jesus. Wakhala uPeter bese fika Peter uthuphisa nonkosi angikwazi ukugezwa uyinya. My God. Wathi uKristu lo ngigeza inyawo ngoba ngikulungiselela uhambo usuzolihamba and uhambo kwami uzolihamba ngaphandle kwakhe. My Jesus. Athi Peter no Jesu makunjalo ngigeza umzimba wakhe ngigezela lo mzimba wakhe ngoba usuclean vele. Ngigeza kanjani umzimba wonke? My God. Wayesethi uKristu angisela ngizosevwa. Yes. But ngisela ukuzosevwa. Hallelujah. Uma kwasho uKristu kubanike mina ngizosevwa. Oh, Jesus. Uma kwasho inkosi esithwele umsebenzi wakhe. Oh, God. Ngicela ukubuza ukuthi mina ngubani. Hallelujah. Ngifuna nje ukuthi ngisevwe. Uma kuKristu ibani. Oh, I did not come to be saved. I came to be saved. Oh, Jesus. Isebangalisa ngoJesu mayivela. uJesu abanye amakhosi mayivela avela ngamahashi. Yeah. Ngoba abika ukuthi sisengephi kodwa makuvela uKristu wavela ngembongolo. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba ngazama ukuzoletha impi kodwa uzoletha ukuthula. Hallelujah. Hallelujah. Ethi inkosi ayiphakeme My God. My God. kodwa ifanele ukuthi siyiphakamise. Hallelujah. Ngoba uphakanyiswa yothobileyo emehlweni kaNkulunkulu. My Jesus. Hallelujah. Uyabona ngicabanga ukuthi umfundisi kaDesu uzovumela mangisho lento kanje. Kunohlobo lwezimpi. My God. Makuthiwa a good fight, it's a good fight ngoba isuke hayi street fight but ifight ehlelekile ifight abantu abanama art. Yes. Okay. Kukhona i-art of karate. Bese kuba khona i-art ekuthiwa i-tai chi, kukhona i-art ekuthiwa mina ngithanda ama-art kuthiwa i-muay thai kahle kahle i-kickboxing. Yes. Bese kuba khona i-boxing qokolwayo. Maningi ama-art. Yes. So in order for us to say impi iyona kuyiyona ukuthi mangibhekene nohlobo lomunye umuntu wenye i-art kunendlela engilwa ngayo ngoba angisuki kuma principles yento engifunde ngayo. Hallelujah. Yeah. Yeah. Angisuki kuma principles. Makuthiwa kunendlela mina naledwa kamloyo ekufanele ngilwe ngayo mina makuthiwa kusebenzisa izibhakela phela zokulwa noma umuntu ngambona ekhahlela ngenyawo ngivele ngihlehle naye ukuthi wenzani kodwa ngikopela omunye umuntu ukuthi ngilwe njengaye ngoba iziphi zethu ayifani. Jesus. Iziphi zethu ayifani. Amen. Ngishilo athi ngizokhuluma lolu uhlobo lwabantu. Jesus. Zokhuluma lolu uhlobo lwabantu. A good fight iliwa correctly. Makuthiwa iliwa correctly iliwa ngeqiniso. Lento othuyiyo ngoba ngisho noma ungadliwa but masilwe impendi impi enhle masiqeda kushayana naloshayana nayo ngokomuntu siyaxhawulana. Yeah. Amen. There is no hard feelings. All right. But if we fight with a spiritual enemy, there will be hard feelings. Yes. Amen. Ngoba isitha sizonda i-destination yethu kahle kahle ngoba yona la ayekhona la ayihlala khona it's our destination. The good fight masilwa, we have to fight it in truth. Yes. Fanele silwe hayi silwe ngeqiniso silwe kodwa sibule iqiniso. Yeah. Sikule iqiniso. Amen. Na kukhona into eyivezayo lento ithi uma impi ikuvukela ne thina silwe njengezwe. Yeah. Nakuthiwa thina siyavukela asilwe nje kodwa khona uhlobo lwabantu esilwa njengazo. Kukhona indlela futhi esilwa ngayo. Ngoba isitha siyathanda ukwenzizwe lisivukele ngoba inkinga nasendlini kaNkulunkulu kunabantu abagcwele ubuswe ingakho kulula ukuthi sivukelwe nangaphakathi kwasobandla kodwa lalela asilwi njengabo. Yeah.
Asilwe njengabo. Asilwe njengabo. Thina kunendlela yethu esilwa ngayo. Futhi kunesikhali esispecial esisinikile sokuba. My God, my God, my God. Athi ngisiveze yazi ukuthi kahle futhi nayi into la naludaba. Isikhali onaso isona siqhatha lesiphi. Yeah. Ungakasiboni mama umfundisi usifika uthi unaso. Yeah. Uyabona mawuya endaweni egcwele otsotsi abaphathimnesi kuwena wena uphethe isibaba ayawusabutho kodwa awubuye endaweni egcwele abantu abaphila ngepa ubone ukuthi uzoba kuba Yeah. kuleyo ndawo ngathi isibaba usiphethe Yeah. ngoba nezikhali zethu ayifani. You understand? Nezikhali zethu ayifani kodwa sila iphaketheni mawuye endaweni vele egcwele ubugebengu abantu bazibabona no asipatheni ibhamu zonke sonke nalo uzodlula ephethe isibaba nalo udlule ephethe isibaba nalo udlule ephethe isibaba nalo udlule ephethe isibaba ngoba ikholo amalizolwa the good fight alikwazi ukuhamba ngaphethe lutho. Yeah. Yeah. Alikwazi ukuhamba ngaphethe lutho. Yeah. If you are going to fight the good fight, asikwazi ukuhamba empty handed. Challenge ana nawe. Ngoba sometimes ama challenges ethu awazile ukuzosibulala nokuzosilimaza azoveza izinto ezithi. Yeah. Eminye imililo esibaselwa yona mfundisi uSangweni kufanele i-reflection yestage. Yeah. Ngoba kubafana abathathu ubaswa uNkosi neKebnezar waze wawuphinda ngasikhombisa bamtshela bebuka bathi nomawubasa kodwa ukhothamela never. Yeah. Bathi nomawuphinda athi lelo noma sesingasha kodwa ke lelo noma singasha kodwa kuyokwazeka ukuthi siyeza kudelela sangawusaba wena nomlilo wakho. Yeah. Bathathu bafaka phakathi into emangasaba befaka phakathi amaswatsha ayibafaka asha lamaketa ngapha kodunwelelabo nezingubo zabo kushaka lo. Yeah. Ngoba lento ababeyibaka ibasona eKebnezar ngaphakathi kubi khona nalela lithi iBhayibheli uNkulunkulu wethu umlilo othulayo bese lithi iBhayibheli Hebrews 1:7 ngensilingi losi imimoya kodwa isebenzi zami ngazenza amalanga bomlilo. Jesus. Kwaqubuka into ngaphakathi kwasekuvela indoda yesini ngoba baswe umlilo kusafanele ubase umlilo ukuze kuzovela izinto ezithi. My God, my God. Akufanele siubalekele ngoba masibaleka we are running away from a good fight. Jesus. We are running away from a good fight. uJobe isikhali sakhe ayazi ukuthi angazi ukuthi isikhali kodwa kwakuyisikhali Yeah. wayesaba uNkulunkulu. Amen. Isikhali sakhe samfaka inkingeni. My Jesus. Ngathi ngicela ukuyiveza lento Yeah. so understand. Uma iBhayibheli likhuluma ngama fruit of the spirit Yeah. lisuke likhuluma kahle kusokuyisikhali leso. Amen. Amen. Ngizokubekisela ake sithi Jesus. wena ufuna ukuzodlula la endawo yonke ivalekile ufuna ukuzodlula la oza babuzungu imali ababuzungu oza kuthi msana wena buti msana imali yakho ubuti msana uphethe into nje mangidlula fanele angishaya ngoba ama calculations nama predictions akhe athi fanele ngidlule la manje ngalesikhathi. Yeah. Ubaba uzungu umongcele bheka ngakini babuzungu mangiza ngivimbe uthi ngisi Jesus. hlela babuzungu Yeah, God. imali yakho tell me to wait. Jesus. Kufika isikhathi uma isitha sihlele into sine time frame. All right. Ngoba ethi umongcele ngilinde imali Yeah. sizophelelwa isikhali sokubekezela ngoba kanaso. Hey. Bathi kutshelwe thina ukuthi masibe nezithelo zokubekezela. Ukubekezela kuyisikhali kodwa futhi kuyisithelo.
Our predictions were wrong. Lento ngithola kwesinye story sokusenyine ithi kubalekile sibe nento yokuzama ukuncika uNkulunkulu ngendlela yonke. They were trying to have benongake bashade basebeshade u10 years. Kulo 5 lowesibili they were trying to have ingane abangayithola. So bayabodokotela nodokotela babonlutho. And uyayazi ke imndeni engakholwa ke emasayidini ukuthi izobe sifuna ukukhipha okholweni. Ithi ayihamba lapha uye lapha. Ayihamba kusibanibani, ayihamba kusibanibani. Bathi no ngesiye lapha. And then umngani wakhe lenceke uyamisa kumfundisi wakhe. Yeah. Bafike kwamkhulekela. Mayemkhulekela athi umfundisi, "Hawu miss mina ngibona ingane ezu3 zingene emotweni. Mazingena kule moto zihamba nani. Ngibona kodwa itruck ifika ishayisa imoto. Nina nobabili naphuma niphila kodwa ingane zashona." Jesus. Akangayi understand lento lomfo wathi ayinceke inkosi ugejile. Ngoba ingane asinazo. Yeah. Babuyele emuva bephatheke kabi ukuthi ayisho inkinga ngeke. Wahamba ayetshela umngane wakhe athi umngane wakhe no you got this all wrong. Lalela. Isitha besibeka i-time frame yokuthi umuntu wathola umntwana kule period. Kuzokwenzeka lento eboluka. Ngoba kuthe sekuphela i-period babathola the same 3 boys. Yabona yini babathola. Jesus. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu ufuna sibe nesikhathi sokubekezela ngoba kufanele kudlule i-time frame. Kufanele kudlule i-time frame. Kwabanye uNkulunkulu owenza ngamabomu ukuthi ungasebenzi. Kwabanye uNkulunkulu owenza ngamabomu ukuthi kube nezinto engenzeki ngoba kune-time frame ebekwayisitha usobadla weluphethi. Ngoba ubingadlulile izobuka nawe impi. You will lose the good fight. Hallelujah. Jesus. uJobe faced wabhekana nokulahlekelwa umndeni wakhe ngenxa yokuthi uyena wesaba uNkulunkulu. uJobe wabhekana nokulahlekelwa i-wealth, nokulahlekelwa umcebo ngenxa yokuthi wethemba uNkulunkulu. Waze wabhekana nokuthi ngoba izimo esikuzo wesikhathi zirevila nabantu abaseduze kwethu. Waphinde ejikelwa unkosikazi wathanda thatha uNkulunkulu ufe. Wathi unkosikazi wayisilima kanti sokwamukela okuhle kuphela yini kuJehova. Wayesaba uNkulunkulu uJobe. Ekusebeni kwakhe uNkulunkulu uJobe, uNkulunkulu wamenza ukuthi noma isitha simcindezela kodwa isikhala yenaso sokuba faithful kuNkulunkulu wasigcina walwa ngaso. Wasigcina walwa ngaso. Even though I'm questioning uNkulunkulu, but azama mthuko. Ngoba isitha uma sihlasela wona sisuke sinemandate. Imandate yesitha bayifusathana bayikhuluma noNkulunkulu. Bekhuluma ngoJobe. Uthi usathane nokukhonza ngoba umfihlile. Imandate kaSathane ngoJobe kwakuthi uJobe athuka uNkulunkulu ngoba uyazi bayikamthuka uzolo. My God. Yeah. Akekho umuntu othuka uPharakhana phila. Akekho umuntu othuka uPharakhana phila. And then those times sibonga kaJesu sesikhuluma noma yini, sisho noma yini. My God. Kodwa akekho umuntu engathuka uPharakhana ngalesa sikhathi aphila. My God. He was faced messy pain uJobe, but the hardest ile yokumila amathumbu emzimbeni. Yeah. Isikhathi eside. Kodwa simuzwa ngemthuko uNkulunkulu. My God. Mawufuna incwadi kaJoseph. Nangomuntu. Lithi iBhayibheli uJakobe wayemthanda kakhulu uJoseph ukudlula onke amanye amadodana. Yeah. And leyo nto yaze yenza lamanye amadodana azodwa uJoseph. Yeah. Abanye bethu sempini ngenxa ukuthi sithanda uyise. Uthanda uNkulunkulu usifake empini ebesika
ongahlelanga ukungena kuzo. Uzucabanga ukuthi abantu bayakuzonda, hayi abakuzondi ukuthi uyise ukuthandile. Ngoba ukuthanda uyise kube kumake empilweni zethu. Ukuthanda uyise kuba nemakho kuyibeka kuba khona isipho yokuthi into bayenziwa uwe kuvela ukuthi wena uthandiwe. Thando uyise wafaka uJoseph enkingeni. uJoseph wayithola sebhekane nebetrayal yabafowabo. Wayithola sebhekane nebetrayal, babetray abafowabo ngenxa yokuthi uthandwa nje uyise. Mina ke lalela ngizokutshela enye into. Ungasakhathazeki ngokuthi abantu bazizwa kanjani ngawe. Mawubambe nje lokuthi umuntu okufana kuthanda uyise. Mawubambe nje lokuthi uthando oluphele kufanele uthole uyise sekuphelile. Lalela uthando lwabantu ngeke lisise ngalutho. Uthando lwabantu alinayo usizo kodwa uthando lwayise. The only thing we need is the Father's love. uJoseph wafikelwa isikhathi sokuthi abafowabo babembetray bamsusa othando likayise. My God. Kodwa esukile othando likayise eseGibhithe boshiwe yena akasukanga othando likayise. Kwesinye isikhathi sizizwe ngazathi uyise usekude kanti yena lela akekho kude ila seduzane khona ngoba uthando lwakhe alisoze lahlukana nathi. Amen. Isikhali sikaJoseph saba ukuthanda uyise. Saba ukuthanda uyise. Wathi noma uJoseph esesusiwe ethandwe kwibhuzu yothando lwayise, but he remained faithful to uNkulunkulu. My God. Ngabe ngenza introspection impostoli ngifunda ngale ndoda. Nencwadi yakhe. Ethembekile uJoseph engenasiqi. uJoseph wafike waqanjelwa amanga la ukusala ibhaji lapha. Abaleka washijazi wathi lo undlengulile wathatha wayokoshwa. Ngiyafast forward ke manje sesila sepromote kakhulu uJoseph. Esepromotiwe uJoseph, mina nguJoseph ngikhuluma iqiniso. Ngangizotshela uFaro ukuthi ake sibuyele lapha siyokupha lo. Mina ngangizosho njalo angithi khuluma mina. Ngangizosho njalo ngithi ake sibuyele emuva. Ngaphathwa unfair. Kanti the good fight ayinendaba ukuthi asikfair or unfair. Bakalela noma izinto ziyanfair, you remain true. Iqiniso uhlala kulo noma isimo siyakufuna noma isimo asikufuna. Amen. But iqiniso uhlala kulo. Awusuki kulo. Angithi no David bakufana blame uNkulunkulu. Adebeke ngathi ebuye ekhaya amaleke esethethe yonke into. Bafana uDavid ablame bathi uNkulunkulu bukhona. Uthe wena uyinhlavu yeso lakho. Jehova uthe wena ungibiyele ngemumva la nangaphambili. Uthe igama lami lisentendeni esandla sakho. Manje bangena kanjani? uDavid wavela washintsha wenza wayelithokozisa noNkulunkulu ngoba kwesinye isikhathi umibishasela ayidingi ukuthi isikhale kodwa idinga ukuthi sithokozise. Safana abantwana bakizana njalo siyacomplain isidinga ukuthi uvele uye kumprince uthi akuboleke ingubo yamahlombe. Mawusuphethe ingubo yamahlombe mawusufika phansi lithi khona abanye amaversion athi uDavid wehlele enqabeni. Uthi mayiqeda kwehlele enqabeni wayeseyayithokozisa. Nomuntu uyithokozisa ufa lolukhona uyithokozisa imbuzi khona yokuthi ngabe basaphila na. Kodwa wayithokozisa. Jesus. Ngoba uyithokozisa ngoNkulunkulu isitha sicuphile. Kuyisikhali lapho. Ngoba bona balindele ukubona endlini. Uphuma uqhuba. Kodwa uphuma. Kodwa makuphuma wena uvele uthi ukuthokoza kwami ukuche Yesu ukuthokoza kwami ukuthokoza kwami
ukuthi angeke salwa spiritual Yeah. but uzodinga into ezokuxabanisa physical. Yeah. Hey, Jesus. Umuntu ogadlayo mayigadla ugada spiritual abeyazohlekisa abheke ukuthi right ayihlulekile spiritual uzala. Hey, Jesus. Ungonakele lutho ayenzeke uyena oqinisa sokulwa nawe ngoba impi enhle the good fight wena usuyinqobile. Hallelujah. Ngoba impi enhle akuyona impi yenyama kodwa impi yakamoya. Hallelujah. Yes, Lord. Ngoba kunabantu wehlele nabo la basempini kanti abazi they are in a good fight. Hallelujah. Ukuthi kufanele uqale umoya ungakhombisa isikhathi sakho. Hey, Jesus. And uNkulunkulu mayithe isikhathi sakho uthando lwangothando. Hey, Jesus. Angikwazi ukumzonda umuntu sengazi ukuthi uyamzonda. Isikhathi sakho uthando. Hallelujah. Noma ngathola isitulo sami emsebenzini sifafazwe ngento kodwa ngikwazi ukulwa njengani. Jesus. Yeah. Because I am fighting the good fight. Hallelujah. Ukhona ngithi uPaul ayishilo athi niqedile ibanga lakho. Yes. Yeah. The race. I told you there is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power, every hour to be true. Kune race esingena kuyo singamaKristu. Masigena kuyo imgijimo kule mgijimo le ihluke kantathu ugijima kakhona.